Sanibonani, siyathemba ukuthi nibe nempela sonto enhle esidlule kuyona. Kade sagcinana sithemba futhi naleli viki lizosiphatha kahle. Ekubuyeni kwethu-ke bafowethu isizathu sokuthi umuntu athi ukuma ingoba kunezinto eziningi ezivelayo. Kodwa-ke seyidlulile. Okuhle kuna kakhulu ukuthi nge-weekend esiphuma kuyona ebeyinzima ngoba ney'nsuku beyilokhu ziya ngokuncipha, ebeyibika ukuthi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi lesikhundla naso siya ngokuya siphela. Beyincipha-ke ney'nsuku, lokho kusenza ukuthi sibe worried thina ngoba ubukhona bakhe businika enye inkululeko abanye abantu abangayazi. Thina abanye kusinika le nkululeko ukuthi sibuye njalo nomfutho yokuthi sibuye njalo sizoripota sixoxe nani ngezinto ezenzekayo ezweni esihlala kulona. Kodwa ngabantu abafana noGeneral Mkhwanazi ukusithela kwabo kungasiphuca leyo nkululeko. Asijabule ukuthi-ke uphinde wasayina eminye iminyaka ewu-5 futhi yokuqhubeka kwakhe. Inkulumo yiningi-ke ngokusayina kwakhe, abanye bathi awu usayina kanjani, esayiniswa umuntu naye osolekayo, okusho ukuthi naye bashomene ngale ndlela kulokusoleka kwabo. Thina abanye kasinendaba, thina besifuna nje ukuthi nje asayine lapha ephepheni elimhlophe lokuthi uyabuyela. Ukuthi kumi kanjani ayasingene lapho. Futhi-ke ezinye izinto ziyavela ukuthi uGeneral Efane Masemola lokhu abhekene nako sengathi kwamanzi amancane. Futhi kuney'nsolo zokuthi kuyitulo ehleliwe. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi-ke ezinye izinto ziyayivelela. Into umuntu akhuluma ngayo kakhulu ukuthi kunayo le y'nhlelo esizenzayo njengoba sikhuluma nje kanje. Uhulumeni wethu-ke sengazi ukuthi sekufike la ekhombisa khona ukuthi izinto ey'njengalezi akasayifuni. Ngikhuluma-ke ngo-social media okhuluma ungene kabanzi ebuqhophololo obukhona eSouth Africa. Ngeviki edlule uze wenza imizamo yokuthi asondeze labo abenza ama-podcasting ezobatshela ukuthi sekuzoba nemithetho emisha abazosebenza ngaphansi kwayo. Ubize ngo-round table discussion lo, kodwa kuyacaca vele mayisenza njalo useney'nhlelo zokuthi abalawule aphinde abangamele. Ngenhlanhla-ke asikho thina kwi-podcasting, kodwa mhlampe ngokukhula kwe-page lenhlokohlela sogcina sifikile lapho. Kodwa-ke isho ukuthini leya nto? Ijulile. Bayibiza nge-regulation, bathi wonke umuntu osakaza ufanele angene phansi kwemiqathango ethize angazokuyiphula. Bayibuka ngokuthi ama-podcasting aphephezela ukuthi abantu bakhululeke, bakhulume ngokukhululeka, bese bekwenza lokho nokuthi bagxeke uhulumeni okhona ngaleso sikhathi. Ngenhlanhla-ke thina-ke sinalento ekuthiwa idemocracy eyifake. Esimene esinjengaleso awukwazi ukuthi ungaregulator noma ubeke imigomo nemibandela yokuthi abantu xoxa ndlelane. Angithi sinayo nalento ethi sine inkululeko yokukhuluma noma ingane, freedom of speech. Iyona-ke le abalwa nayo abafuna ukuyivala. Ingakho-ke umuntu abuye asho ukuthi sengathi nale democracy yabo abayi-understand kwayibona. Ngelinye ilanga bafuna ibe khona idemocracy, ngelinye ilanga bafuna ukuba undlovu kayiphikiswa. Lezi zinto zivela kakhulu uma ngabe uthinta izinto ezisensitive kubona. Into eyifana nophalaphala, uphinde ukhulume mhlampe ngoMorgan Maumela, uHangwani. Baqala uhulumeni ukuthi avuse amehlo athi no, leyo information awusoze wayithola. Information la eSouth Africa very sensitive, nenye-ke ekhona abazama ukuyivala ukuthi singazi lutho ngayo. Kubuhlungu ngoba ama-podcasting amaningi
abantu abakuwona intsha yase South Africa. Le ntsha le ekade ivaliwe amathuba amaningi ukuthi isondele kuona. Uma ngabe isizenzela izinto njengoba behlale besho ukuthi vukuzenzele beqamba amanga, isiyavalwa futhi yona le ntsha le. Kushuthi kuvalwa izwi lentsha ukuthi lingezwakali eSouth Africa. Siyakhumbula ukuthi kade beyizama nangama-drug, bayiphendula lapha amazombi. Ngenhlanhla iya-recover manje ifuna ukuthatha ubusha bayo. Bazama indlela ezinjeka zokuyivala le ntsha le. Siyazi ukuthi kunoClement Manyathela ovalelwe ngisho uhlelo lakhe lithi mangaphose silithi i-Face of the Nation, Face the Nation. Livaliwe lelo hlelo, asiqondakali isizathu esikhona, but siyamazi uClement ukuthi akaloku ecasha lapha nalapha njoba kwenzeka kwezinye inhlelo uyakhona emthanjeni. Siyabakhumbula abantu ababenza into efana naleyo uXolani Gwala, ucisha afane nabo. Basekho abantu abanjengalabo, noma bekhona kodwa sebenemigomo bahamba ngaphansi kwayo. Akwazeki ukuthi izizathu yini, kodwa ke kunokwenzeka ukuthi nombango wabantu abakhona fanele babuke inhlelo ukhona nawo, ngoba inhlelo eziningi ziyacomplaina, iradio, iTV, abamaphepha bathi selehlile kakhulu izinga lokuthi bavakashelwe bona. Sekuyiwa kakhulu kuma social media, ibona abantu engathi badominateile and ba-cheap. Siyakhumbula no-DSTV bayasho ukuthi balahlekelwa ama-custom, abasekho abantu abamaphambi kwabo bakhokhela ama-DSTV. Sebenezinye indlela zokwenza ngoba bona baphinde bayiphinde futhi inhlelo nezindaba zabo bathi beyikhuluma ngalesikhathi abayikhuluma ngazo suke sezaziwa inanomba ingasenamdlandla. So ezinye zezinto lezo eyiwayo kakhulu. Let's hope ukuthi thina as inhlokohlela umuntu uzokhula mhlawumbe sijoyine nabanye sikwazi ukubuyisa indaba sikakhulukazi eziqiniso nangolimi lwethu lesinguni. Siyazi ukuthi vele ulimi esilikhulumayo liyafika esiZulwini, isiXhosa, isiSwati, kanjalo futhi neSitebele. Lezi lamalimi awu4 noma lama-language awu4 ongenani siyakwazi ukuxhumana nabo. Let's hope ukuthi ke inhlokohlela izokhula iye phambili. Sibonge nje kuNdonga ukuthi babuye bamnike lela thuba lokuthi asebenze eSouth Africa. U5 years wakhe, unyaka wakhe wokugcina ka5 years ubenzima. Obvious ukuthi ke lamanje kuzothi kusuka ngobe kushunqa intuli. So besikhona ke siloke siyikhanyisa lento ezinhlokohlela. Umusha ngaphansi kwenhlokohlela nomqala uhlangana naye, please hambuye lapha kwenhlokohlela ufike uyilandele kuze kube lula ukuthi uyithole lezi zinto esikhuluma ngazo from isikhathi nesikhathi. Uphinde futhi kuma video uwalike ama-video okukhombisa ukuthi uyithandile ivideo, comment la commentwa khona. Please sonke lesikhathi besiphethe kahle, besingenayo inhlamba. Hope ukuthi siyaphambili, ngeke futhi siyisebenzise inhlamba. Ayisisi phambili kakhulu. Sidinga imibono la ezokwakha izwe lethu. Phinde uyishare futhi nabanye babantu obona ukuthi bayidinga le information esikhuluma ngayo. Siyabonga.